Akubiza mahlobo ukuthi uma uzothemba uNkulunkulu ungabi nayo i-option. Yingakho-ke iBhayibheli lithi abamethembayo ubapha amandla amasha. Angeke uwathole amandla amasha uma une-option emathembeni. Amen bazalwane. Buka nje indaba kaDavide kuyenza elinye ilanga uthunywe ubaba wakhe. Uthi akaye laphaya kubafowabo abahambisele ukudla. Ubafica abaxakwe uGoliyathi sekuphele 40 days and 40 nights. UGoliyathi lokhu ethi khiphani umuntu ozolo. Uma efika uDavide uyabuza ukuthi uzonikwana ozobulala umFilisti. Lithi iBhayibheli uDavide uyayithatha izinto ayezoyidinga. Lithi iBhayibheli bamgqokisa izinto ade behleli nazo lo 40 days bengaye empini. Kulo 40 days bahleli zikhona lezi zinto zensimbi abayigqokisa uDavide ngoba esethu impini. Kodwa bona bayanga ngazempini. Ngamanye amazwi bamnika ithemba elingabasebenzelanga bona. UDavide uyayigqoka uthatha amagxathu ayuyeza ukuthi no umthetho wakhona lezi zinto ithemba lami alikho lezi zinto mina lami ithemba likuNkulunkulu and yiyo lento eyenza ukuthi uDavide abe namandla okunqoba uGoliyathi ngoba ithemba lakhe lalikuNkulunkulu. Uma lithi iBhayibheli ubanika amandla manje abathemba uNkulunkulu. Bekufanele siqaphele lento bazalwane yokuthi singabi nama-option ekuthembeni kodwa bese silindele ukuthi izinto izoqhamuka uNkulunkulu. Sizoya ngiyacela ema-ushers emnyango njengamanje Malaki 3 ngizofunda uvesi 8 kuphela bese siyahlabelela abazalwane ngizoze nimiswe yimi. Isihloko sithi isithunywa sikaJehova. Uvesi 8 uthi umuntu angaphanga uNkulunkulu na? Nokho niyangiphanga bese nithi sikuphange kanjani na? Ngokweshumi nangeminikelo. Ngicabanga ukuthi nje kuthini bazalwane. ElesiNgisi lithi can a man rob God? Ngamanye amazwi uma singanikeli kusho ukuthi uNkulunkulu simbamba inkunzi. Amen bazalwane. Kusho ukuthi ke le mali oyiphethe njengamanje njengoba sesizonikela awusezukuphuma nayo ngoba uzombamba uNkulunkulu inkunzi. Kusho iBhayibheli bazalwane lithi simphanga ngokweshumi nangeminikelo. Siyonikela-ke manje bazalwane. Kusho ukuthi akekho umuntu ozobamba uNkulunkulu inkunzi. Sizonikela sonke. Asihlabeleleni bazalwane bese siyanikela. Ngiyacela.